Lesi isiqephu seshumi nantathu. Engabe uSakhile uyikinatela uyenzani imoto yomuntu omdala nokwenza kamfundisi pho? Uqosheme lana eduze kwayo sekuze kwavela isikhindi sangaphansi esinopopayi uBen 10. Phela ulokhu ekinatela isondo layo langaphambili ulokhu ekhanula abambe isondo layo alibambe sakulwayinde isondo aphinde ame ahefuzele phezulu. Woza Bhoza uzongisiza noma mhlasimpe awuyifuni iy'busiso Woza hawu uyeke ukubhema. Angabi nandaba uSakhile ukuthi uBhozo uyamphendula noma cha kodwa aqhubeke nakwenzayo. Naye-ke lo Bhozo wakhona-ke akasakhuzi kwakukhuza nje lana umile kude buduze nesango lokhu ebuka uSakhile sakufifiyela. Awazi noma uxhoshwa intuthu kagwayi lona ubhemayo noma mhlasimpe ubukusisa kahle uSakhile uyamjulela. Noma mhlasimpe-ke naye uBhozo ucabanga ukuyomsiza uSakhile kodwa usafuna ukuqedela ugwayi wakhe lona awubhemayo. Kuhlwile manje. Sekhala iy'hlonono lezi zasebusuku, zimbalwa manje iy'moto ey'dlula lana emgwaqeni. Imizi eminingi isikhanyisa ogesi laba abaphandle. Naso lesi sithabathaba sikaDlangamandla sikhanyisa ngokugqamile, ungacosha ngisho inaliti phansi. Ubesathi uyakhuluma uDlangamandla ngesikhathi kuzwakala iphimbo lowesifazane ehla njalo ehla njalo ngesitebhisi esuka kulamagumbi aphezulu ephethe ipleti elinokudla okusichithe. Sengimlalisile-ke uKhaya ekamerweni lakhe. Ubelokhu nje ethi ufuna wena ngesikhathi ngimfunza. UNdlovu afanise iphimbo eliqhamuka emva kwakhe. Hayi cha nawe, ayi cha, ayi kwaba yini kodwa ungezwa? Kunini ngangisho ngithi akuhlalwa phezu kwetafula? Ayi cha, ayi. Asukume uDlangamandla lana phezu kwetafula. Usamkhumbula ngithi uSibu? Asukume uNdlovu lana esihlalweni. Axwaye. Aphenduke abuke lo wesifazane. Athuke. Mba, Mbali? Athuke lo wesifazane awise ipleti phansi life. Sibu! Ngokushesha lona wesifazane avala umlomo ngezandla zombili bese ekhipha amehlo. Ufunani la? UMbali asuse izandla emlonyeni. Wena ufunani la? UNdlovu abuke uDlangamandla, uDlangamandla aneke izandla. Okwakho nje ukuthi ungibongele phela ngavuka ngo-yellow bone la uyabo kodwa. Amngene emlonyeni uNdlovu, Njinga, Njinga, Njinga ungidla ithende mfowethu. Ngokufutheka uNdlovu asondele kuDlangamandla, adide okuthile uMbali. Ukudla ithende? Uqonda ukuthini uma uthi ukudla ithende? Hmm? UMbali ajombelela ipleti elifile phansi bese esondela kancane kuNdlovu. Wena wabulela umuntu, waboshwa. Ngathi uma ngifika lapha ngivakashela ijele ngizokubona, wena wathi kimi angiphume la, angihambe ngingaphinde ngize kuwe. Umuntu owayekhona usho lonto le, kwakuyena unjinga wakho loyo. Ahleke uDlangamandla ebese encika phezu kwetafula. Aphelelwa amazwi uNdlovu. Abuka uDlangamandla ebese ebuka uMbali. Ah, Angiboshwanga mina. Mina e, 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 empeleni nje empeleni nje ngingachaza udla ngamandla amngene emlonyeni uNdlovu. Awu. Awuboshwanga wena futhi. Oba lo wayeboshiwe. Abhoke ngolaka uMbali. Hey, ungazongenza isilima wena. Ungazo ungalinge nje ungenza isilima. Wena wangibuka phansi phezulu sengathi awungazi. Uqala ngisho ukungibona, wasuka lapho wangixosha wathi angihambe ngingaphinde ngibuye. Esonga izandla udla ngamandla. Nami ngiyakhumbula phela ngangikhona usukhohliwe yini? Abindeke uNdlovu angazi ukuthi athini. Asondele kancane asondele kancane uNdlovu uMbali. Ngicela ukuchaza. UMbali akhombe emnyango. Ngicela uhambe la. UNdlovu abuka uDlangamandla sakudabukisa. Amemeze uMbali aze akhiphe amehlo. Phuma! Ahleke kancane uDlangamandla. Wena suka phezu kwetafula, kusho uMbali ekhomba uDlangamandla. Anyobozele uNdlovu aqonde emnyango. Afike ame isikhashana ajule acabange okuthile. Ebese aphenduka abuka uMbali. Ngokushesha lo wesifazane avala umlomo ngezandla zombili ingane yami khipha wonke amehlo. Dlangamandla abuka uMbali. Futhi e-e. Ziphi ingane zami? Adide okuthile uDlangamandla abuka uMbali. Kanti ingaki? Wena awushongo yini ukuthi iyodwa?